Siyakuzwa Mthandeni uthi uMthandeni weParis, iParis kalwa. iParis. Yewe mkhaya, hawu kanti senize iqhaza nimkhaya wami ekuthembile. Shuthi wena le ngoma ethi wayehamba echoma ekhohlisa abantu akasiphe ngoba phela uma ngathiwa wayengekho usiphe lapha sasingesizwe. Le khona ethi umshado awulona ijele uma ngathiwa wayengekho uluve sasingesizwe. Musuke usho into engekho mkhaya hawu. Umuntu uma umfishashile one umkhokhela iy'mali ey'shisiwe usuke ungasamncengile-ke emva kwalapho usuke usuqedile naye. Ayikho lento eniyishoyo nina. Samele niwulandele kahle umaskandi niyekele ilukuluku nilukuluku nina. IParis ingoma yokuqala eSouth Africa ebe nomcimbi waba impumelelo futhi. Okunye-ke nje sesiyobuye sikubone mkhaya umona wenu sesiyobuye siwubone. Hey neqhawe lakho ngalalipost. Hayi bandla, hayi khona, hayi khona we maye. Ninomona iqhawe lakho mkhaya. Ninomona, ninomona. Balixolisele phela lapho uthi hey balishaya amabhodlela abantu. Bathi abantu bayalixolela.